Ngiyabingelela kubantwana benkosi. Ngisacela ukuphinde ngibuye futhi kuyo le nqubo siqhubeka nayo yokukhuluma indaba yobuNazaretha. Mhlawumbe ngingakaqali ngiyocela ukuphakamisa ukuthi ngicela umuntu ozizwayo ukuthi lokhu kukhuluma kumphatha kabi, noma mhlambe ukukhuluma kwami indlela engilibeka ngayo udaba akum-interest. Ngiyacela ukuthi adlule ascroll up, angayikhathazi ngokulokhu ephawula ngento engenambuyiselo nento engenakusa phambili. Angizile la ukuzoshumayela futhi angizile la ukuzoba imbongi, kodwa ngizofundisa ngendaba yobuNazaretha. Uma kuya ngokuthi ukufundisa kwami kuyena kumenza ngabi comfortable noma angabi interested, akaphoqekile umuntu ukuthi alalele, akadlule. Khona insizwa la okuthiwa uSiyamiyeza ethe ngiyanambuza angilaleleki. Cha mfokamiyeza, angisho ukuthi cha dlula mfowethu ungangilaleli. Ngishilo ukuqala ukuthi kunabantu la ekukholweni kwaseNazaretha abanye badeploywe omubi uzodiscourage izwi likaNkulunkulu. Angisho ukuthi ngomunye wabo, kodwa ngithi izenzo ezinjenganalezo ezinye zazo ezidiscourage ukuthi abantu bakhulume izwi likaNkulunkulu. Angizile ukuzobongela, ngimuzwe umfokamiyeza ekhuluma la ku-TikTok, ekhuluma njengembongi. Ngicabanga ukuthi mhlampe-ke ukukhuluma kwethu naye noma mhlampe ama-purposes, iy'nhloso zokukhuluma kwethu isuke ingafani. Njengoba ngithi mina ngiyafundisa, ngifanele ngizinike isineke sokuyichaza into ngendlela abantu abazoyizwa nangendlela isizukulwane esizayo siyoyizwa. Kodwa kuphela kulabo abanomoya kaNkulunkulu wokuzwa izwi lakhe. Laba abanomoya womubi, ngeke ngayikhuluma indaba ngaphambilini ukuthi kunabantwana la uShembe athi bayeza okuyothi kukhulunywa izwi bona bebehlasela okhuluma izwi bengalaleli umyalezo. So-ke bengithi nje angikuphawule lokho ukuze mhlampe umfokamiyeza akhululeke adlule, angangilaleli. Ngeke ngimblokhe, ngeke ngimenze lutho, ngizomyeka ekhona ngenhloso yokuthi ukukhuluma kwami naye akuzwe, ngiyafisa naye akuzwe ngendlela ayokuzwa ngayo. Mina angithunyiwe kuyena, ngithunywe kubantu bakaNkulunkulu, kubantwana bakaNkulunkulu ukuthi ngishumayele izwi lwabo. Angikhandi content, angimuntu angikhandi content la, kodwa ngenza umsebenzi wenkosi, umsebenzi kaShembe athi asitshele abantu ngezwi likaNkulunkulu. Bekuwukuphawula nje lokho ngidlula, futhi ngiyagcina ukuphawula ngalento ukuthi nanoma ubani ozizwayo ukuthi engikhulumayo akumthokozisi, ukhululekile ukuthi adlule angalaleli ukuze angabi nesibibithwane, adedele abafisa ukuzwa ngendaba yobuNazaretha. Ngidluleke lapho. Cha abantwana benkosi, namhlanje bengifisa ukukhuluma ngendaba le yokuthi la ebuNazaretheni, noma ngizothi la eNazaretha esontweni likaShembe la uNkulunkulu anika uShembe, sesibona umkhuba
esingawazi osuphendule isonto laba umume wabaphangi. So khumbula ukuthi uJesu wafika ethempelini wafica kudayiswa, kushintshiswana nje ngezinto, kuthengwa kudayiswa. Wafike kumbuqa amatafula, kuthiwa wafaka inkalivasi kwababekhona. Ngazi ukuthi-ke kuyiqiniso kangakanani lo, kodwa kuthiwa wabafaka inkalivasi ngokuthi baphendule indlu kaNkulunkulu, okuyindlu yokukhuleka, yaba umume wabaphangi. Senginomnyakana ngikulokhu ukuhamba kwaseNazaretha. Angisho ukuthi ngimdala, kodwa sengineminyakana ngubonile ekuphakameni kwaze kwaba kuya ebuhleni. La eNazaretha okokuqala nje awuvumelekile ukudayisa emzini kaNkulunkulu. Ingakho inkosi yelanga yayakhe izitolo. Kwakudayiswa isitolo kuphela ekuphakameni. Uma ukhona nje okufunayo wahamba uyokuthenga isitolo. Ngabe kwakukhona umuntu anento eyidayisayo, imvamisa abantu babe bedayise amagwinya, bethosa amagwinya emadokodweni, ebese bekhipha ingane ihambe ingena idokodo nedokodo ithi sidayisa amagwinya. Bathenga bangathengi, idlulele phambili ibuye nebuya nakho, benzela ukuthi abantu bahambe bonikela. Kwangekho izitolo evuliwe nje lapha phezulu la kwakupakwa khona imoto kuthiwa kuyadayiswa, noma ngabe kudayiswa nhloboni, ngoba inhloso enkulu yokuya emzini kaShembe kwakuyokhuleka. Sibheke thina la sibhekele ekuphakameni, kunokuthula. Uma ngabe nje ufika la wehle emabhasini, kucwebile, bonke abantu besemadokodweni, bebaningi abantu ekuphakameni, kodwa abantu babehlala emadokodweni benza abakwenzayo, abathunga iMnazaretha khona emadokodweni. Oyifunayo uzohamba edokodweni lelo azi ukuthi kudayisa kulona uMnazaretha, afika athenga uMnazaretha, njalo njalo. Nathi omama bebeke sikhiphe sihambe sidayisa utamatisi singene emadokodweni, hhayi ukuthi sivule itafula sesiyadayisa. Into enkulu eyayivimba ukuthi kuvalwe ukudayisa kwakuwukuthi abantu abeze ukuzokhonza uNkulunkulu bengezi ukuzohweba endaweni kaNkulunkulu, ngoba bagcina abantu sekufika ngisho njengamanje nje ngeke kusho ukuthi abantu abadayisa esontweni bangamaNazaretha. Yes, bayigqoka iMnazaretha, abanye babo khona, kodwa sibaziyo nje ke egqoka uMnazaretha, simazi ukuthi lo muntu akawo uMnazaretha, kodwa uzohweba la. Kudayiswa yonke into, ngisho into engavumelekile kumuntu owumNazaretha. Kuthoswe omasoseji, kuthoswe zonke izinto. Kuthi mangena inkonzo sekuyisikhathi sokuthi kuwe esabatheni, abantu bavala isitolo, ahlale ngaphakathi esitolo sakhe, angayi enkonzweni, uloyibuka iwashi nje. Kuyothi kuyaqambe kuthiwa amen, isitolo uyasivula ngeSabatha, okukhomba ukuthi yena akasezile esontweni, useze ukuzohweba. Lo muntu vele akawuye uMnazaretha, akanandaba nendaba yesonto. Yena unendaba uze kwimarket, kuze kuflea market.
uze nje kwi-flea market. Angazi ngempela lento yaqala kanjani, yavumeleka kanjani, kodwa khona nje ekuphakameni kwasukwa khona siye ebuhleni kungekho indaba ukuthi khona i-flea market esisesontweni. Ngisho imvunulo, ngisho ini abantu babeyidayisela emadokodweni, ngoba leyo nto yayizama ukugcina ubungcwele bomsebenzi kaNkulunkulu, ukuthi uhlale umsebenzi kaNkulunkulu uyingcwele, ungaphazanyiswa ukuthi abantu sebezoshintshisana ngemali. Uyabona nje ikakhulukazi ngeSabatha, uma ngabe ngeSabatha nje oqala kuvumelekile ukuthenga nokudayisa ngaphakathi emzini kaNkulunkulu ngeSabatha, akuvumelekile. Ngisho ubaba omkhulu ekuphakameni kwakuthi uma kufika umuntu mhlawumbe ezodayisa kuyiSabatha, not even kuyiSabatha nje mezobudayisa nje kuphakameni, ayidinga leyo nto ubaba omkhulu, wayefike ayithathe leyo nto kodwa angamkhokheli umuntu. Ake ngithi nje akile iSabatha, kodwa athuma umuntu ethi akahamba emgaqweni, uzomfica emgwaqweni, afike amnike imali emgwaqweni lomkhulu oya eMtshebheni, ngoba kuthathwa ngokuthi lowo mgwaqo awusekho ngaphansi kwebandla, sekuyindawo, sekuyi-public space. Wayeyathuma umuntu ukuthi ahambe afike akhokhe, noma kuye yena ubaba omkhulu afike amkhokhele lo muntu lapho, angamkhokheli la ngaphakathi ekuphakameni endaweni kaNkulunkulu. Noma ngabe akile iSabatha, angiphathi-ke ngeSabatha kwangadayisi, kwangafika umuntu ezodayisa ngeSabatha, ngoba kwakuyisikhathi sokuthi kukhonzwa uNkulunkulu kuphela. Lokho efundisa ukuthi ekuphakameni akutradewa, akushintshiswana ngemali, ngoba inhloso kwakuwukuthi akugcinwe isithunzi nobungcwele bebandla buvikelekile. Njengamanje-ke sekufike wonke inhlobo yomuntu, ngisho abangaphandle kwase-South Africa sebegcwele lapha abazodayisa, abanye sebahlala khona bengiwo amaNazaretha, kodwa bayifaka ingubo emhlophe, ngoba amaNazaretha athemba ukuthi uma ngabe umuntu efaka ingubo emhlophe uwumNazaretha. Yingakho abanye beze bepheke ngisho ukudla, basekudayisa ngisho ukudla okuphekiwe. Uthotha ukudla kuphekwa ebusuku ngo-12 ngeSabatha ebusuku, ukuze ukuthi kuyasa sekuyabanda, bese kuthiwa lokhu kudla kuphekwe ngayizolo, noma kuthiwa hayi sekuyabanda, akuphekwanga ngeSabatha. Ubusuku okunye kwakhona nangeSabatha ntambama, uxakeke ukuthi inyama yenhloko isivuthwe nini, isivuthwe nini inyama yenhloko, kuthi kuphume iSabatha ntambama, ntambama kuphume iSabatha inyama yenhloko isiredi, ivuthwe nini leyo nyama? Zonke lezo zinto ezinjalo zidala ubunuku bokuthi kudumale umsebenzi kaNkulunkulu. Nazo lezi nyama ezidayisayo othola ukuthi ezeyinkomo engatholakalanga ngendlela eqondile, konke lokho kusho ukuthi kunemakethe yobunuku bukaNkulunkulu, yokunukubeza indawo kaNkulunkulu. Ingakho uShembe wayengavumeli ukuthi kudayiswe endaweni yesonto. Indawo yesonto nje was sacred, ngendlela ukuthi akutholakali izinto ezibuthunazayo ubuNazaretha endaweni kaNkulunkulu. Ngaleyo ndlela kwakukhuthazwa abantu ukuthi uma beze emhlanganweni abezele ukuzolinda, balinde uNkulunkulu afike abamukelise lokho abazokucela.
ngoba uma umuntu esezodayisa nje lokhu webhizinisi, akusekho kulinda lapho. Into ephambili sekuwukuthi ayafika namakhastoma ukuzothenga. Hhayi ngoba edayisela ukuthi mhlawumbe uzodla, funeka edle emhlanganweni noma dayisela ithathola imali ahambe ayonikela. Cha, sebhizinisini. Sekuyibhizinisi la isonto seliyimakethe. Ingakho-ke isonto seliphendukela i-flea market. Ngoba ubuNazarethe akwenziwa lokho. UmNazarethe nje ngisho kuncwadi kaNehemiya mangaphosisi, khona lasho khona ukuthi akuthengwa akudayiswa ngeSabatha. Akuthengwa futhi akudayiswa ngeSabatha emasangweni aseJerusalema. Uma sithi uShembe weza uzovuselela inkolo kaNkulunkulu, sisho into enjenganalezi ukuthi awukwazi ukuthi into engavumelekile ngokombhalo weBhayibheli kodwa kutholakala isiyenziwe endaweni kaNkulunkulu. Lokho kusho i-double standard, ukuthi unomthetho wena ugcina umthetho that is suitable to you, noma ugcina umthetho lo okuthokozisayo, lo ongakuthokozisi wena ugcina. Akuhambi kanjalo ekukholweni esakufundiswa uShembe. Shembe wezela ubungcwele. Shembe wezela ukuzovuselela ubungcwele bukaNkulunkulu. So ke manje-ke lento le esiyenzeka seyisho yona lento ukuthi kuhambe kufika abantu basesihogweni. Abantu abangeke ukufuna umthetho. Okuyothi kukhulunywa kuthiwa kungenziwa lokhu bona bekwenze. Mhlawumbe abanye babo bekwenze ngoba bekwazile kwabagwaza kubona ukuthi abaqhubeke bekwenze. Umbuzo usutheni-ke, uthini umnikazi walokhu kuhamba? Noma uthini uNkulunkulu? Sekhona uNkulunkulu phakathi kwaleyo nto enjenganaleyo. Uma ethi uNkulunkulu yena akaguquki, athe into akayifuni ngisho ngabe kuthiwa sekunini. Uma ngabe leyo nto isekwenziwe into uNkulunkulu othi akayifuni, akayishiyi yini leyo nto, akabushiyi yini lowo muzi, akawushiyi yini ngenxa yezono zawo? Mina ngithi uyawushiya, ngoba uNkulunkulu akahlala endaweni engcolileyo. Ngoba lokhu kokuhweba kuyawungcolisa umsebenzi kaNkulunkulu, ngoba izinto ey'hweba ngazo ezinye zazo zezinto ey'ngamukelekile. Futhi njengoba ngisho ukuthi ukuhweba endaweni kaNkulunkulu kuphambene nemfundiso kaNkulunkulu, ngoba kuyabakhipha abantu ekuzileni, kuyabakhipha abantu enhlosweni yokuza emhlanganweni noma yokuza emzini kaNkulunkulu. So ingakho ngithi kwakuba ney'tolo zesonto okuyizona okwakuye kuthi uma umuntu kukhona kufuna ahambe ayokuthenga khona, kodwa hhayi ukuthi kuhambe kudayise endlini. Yesu wawungadayisa ama-aphula njengoba ngisho ukuthi kwawuhambe kungena udokodo nedokodo, ngidayisa ama-aphula, ngidayisa utamatisi, ngidayisa amagwinya. Kodwa hhayi ukuthi kusuka abantu beze lapho bezoshaya i-queue, zothenga amagwinya, zothengani, ngoba lokho sekuyisitolo leso. Akuseyindawo yokusontela. Ama-basics lawa ayedingeka ngaleso sikhathi abantu babehambe bawadayisa phakathi kwamadokodo, hhayi ukuthi bakhande iy'tolo, bakhe iy'tolo endaweni yokukhonzela, ngoba lokho kwenza ukuthi umuntu agcine engasayi enkonzweni,
esehleli phela linda ama-customer ukuthi kufika ama-customer la ezothenga. So angazi ukuthi kunezinto nje engasakhuzwa eziwumkhuba futhi okungazange kushiwo kumenyezele kuthiwa sekuyimikhuba evumelekile. Umkhuba ongavumelekile nje kuba umkhuba ongavumelekile ngoba kwakunesizathu sokuthi ungavumeleki ngenhloso yokugcina isithunzi nobungcwele bukaNkulunkulu. So-ke ngithi kumaNazaretha noma kulabo abafisa ukwazi ngobuNazaretha abazi ukuthi ukuhweba endaweni kaNkulunkulu kuphambene nomyalo nomthetho wobuNazaretha noma ngizothi umthetho webandla lamaNazaretha. Njengoba nje ngisho nje ukuthi uJesu wakwenqaba ukuthi abantu badayise eJerusalem, kanjalo no-Ezra not u-Ezra, uNehemiya wakwenqaba ukuthi kuthengiswe emasangweni aseJerusalem. Ngaleso sikhathi kwakuthengiswa emasangweni, hhayi ngisho nangaphakathi eJerusalem. Abantu beme ngaphandle kothango lwaseJerusalem bethengise khona, kuphuma abantu ngaphakathi bothenga ngaphandle. So-ke lapha-ke sekudayiswa ngaphakathi emzini kaNkulunkulu. So sengisho ukuthi-ke bantwana benkosi abafisa ukwazi ngobuNazaretha bazi ukuthi lokho akuhambisani nomthetho walokhu kuhamba. Akuhambisani nalo mthetho walokhu kuhamba ngoba kuyawungcolisa umsebenzi kaNkulunkulu. Kudayisa izinto lapha ezingamukelekile. Izinto obonayo ukuthi lokhu kudla akuhlambulukile. Hopefully kunengulube phakathi ngoba sekudayiswa nabantu abangewo amaNazaretha abangosomashishini nje. So-ke bengathi mina bantwana benkosi ngathi kuqali ubuNazaretha efuna ukuvikelwa abaNazaretha. uNkulunkulu akazokubuya ezulwini ezovikela ubuNazaretha, kodwa ubuNazaretha wabunika abantu ukuthi babuvikele. Ibona kufanele babuvikele, kungabi ibona ababuthengisa kubantu bezwe, ukuthi abantu bezwe bazi ukuthi esontweni kune-flea market. Akuhambi kanjalo. Yilokho-ke bantwana benkosi bengithi mhlambe namhlanje esihlephulelane khona kulolu hambo lwethu lokufundisa ngobuNazaretha. Inkosi ubuseni kuzwile.